Ngeke ngimazi ngoba mhlambe unabangani ababili. Ngeke ngazi mhlambe until yena esho ukuthi ubani lo mngani wakhe acabanga ukuthi sijola la. Imupha manje. Mike uyamazi uAsanda. Yena mngani wami yedwa enginayo. Yena umngani nje ongivashela lapha ekhaya. Uyamazi uAsanda Mike. Yebo angiphiki ngishilo ukuthi babili kodwa bengingazi ukuthi ukhuluma ngamuphi. Yebo Asanda ujwayele uba close nathi. Yebo Asanda uyanomjwayelo. Yebo. Kodwa awuvumi ukuthi ujolana. No usuke eze kuyena umngani wakhe ngaphezulu. Amanda thina usitshela ukuthi une-proof yes. Yebo nginayo i-proof. Ngenzela ukuthi ubhuti Mike vele utshengise yena nje ungabe sasitshengisa thina. Cela ungibukela la ubalo. Akona WhatsApp wakho lo? Akona ni WhatsApp wakho lona? Nangu Asanda, nangu Asanda wakhe. Nangu Asanda wakhe. Akona mase WhatsApp wakho lo? Akona ni WhatsApp wakho lona? Manje sithombe lese. Asanda Nina bekashana kamenza apho zomlaza ngameva nina bendlondle noPapa ekhanda sibingelele kuyisonga esigama lohlelo egama lami King Sicanga kaLuqa. Angabe ngedwa ke khona intokazi kaMdepane. Sawubona ma. Sawubona nondaba njani? Ngiyaphila kodwa. Ngiyaphila kakashi. Sasazana isibonga. Yebo. Kuthobeka acela uthetha lethuba ngikubingelele imbukelo weBlack Live TV ohlelo lothola ukuthi isongeso njengoba sechazile uKing Sicanga ukuthi ahambe yedwa wakaLuqa uhamba nami ayeme umlangeni uMagasela. Mina ke ngokukhulu ukuthobeka ngimbiza ngoNondaba. Bukelo Black Life ngokukhulu ukuthobeka ngicela ubingelele siso phakathi kwethu bese ngiyamcela ukuthi nawe akubingelele bese zisho igama nesibongo ukuthi wakephi. Sabona dadewethu njani? Yebo sanibona njani? Siyaphila mami. Sicela bandla ubingelele imbukelo Black Life TV bese uyazisho ukuthi uba wakaba isibongo. Ngithanda ubingelele ababukele emakhaya mina ngoyegama ngoAmanda isibongo ngacela ngihlala eNewlands. Okay. Maki. Okay, Amanda. Okay, Amanda. Wakacela. So Amanda ulethwa yini la? Into engenza ukuthi ngibhalele ekhaya ingoba ngihlushwa umuntu wami ngala. Umuntu bese sengigudlena like iminyaka eminingi endiyisola ukuthi ngijithela nomngane nami ubest friend wami like umuntu engiclose naye. Yasola lomsuthu leli sunesho. Kahle ngine show because I even have i-proof yalokho. Okay. Kanjani manje? Uthola kanjani? Nginokuthi mina vele ngijobheka ukuthi okay ngalinka i-device efonini yakhe nasefonini yami ukuthi ngikwazi yonke into ku-WhatsApp wakhe yonke into ayenzayo nje ukuthi ngiyibone. I-reporter kwena? I-reporter ngabe nje khuluma nawe ngingabona ukuthi awuthini usibani. Awujwele. Ngiyayithanda ke leyo nto fanele ngifundise Chomi. Vele no neighbor. No ngiyayithanda King le. I-right. Ubona usikwenzalana emhlabeni yabo. Anyways, uke wamconfront angizwanga baba. Cha sengiyafisa ukwazi unjani lo mfowethu. Uyakuchithela. Like nomngane nami ngiyabona nje manje ngivula ifoni nje ngiyabona usibenzane efonini. Ayathembisa ukuthi ungachithela. Hawu. Hayi abafana abanamnkomo. Noma ungababa kanjani ke-hotist like umuhle bamshithela. And ukuzoqhamuka nje la uzokhuluma ukuthi iyachithelwa. Ngiyamdabukela lo mfana yazweni nizoshada namhlanje. Ngempela. Ngiyakutshela abantu hawe mama ekaphuma lo episode. Uzoza Magasela nginikeza inamba lwasisi. Like guys angimazi wasiseyinkinga la mehlukana nami ngiyahlukana ngihamba no King naye eqhubekela nempilo yakhe. Anyway sando sama senzeni kanjeni azizama ukumsondeza King ubhuti sizama ukuthola ukuthi kuyiqiniso elinganani and usisuthu nobufakazi bokuthi uyamchithela. Best friend kubhlungu ke lokho shame iyona lento ethi abantu babe ne depression bavuswe ngani ngemshini esibhedlela. Ngishoda ngani? Ikhona vele leyo nto ukuthi yena hawu yini kanti engishoda ngayo ngcono yabo wena ngiyasaba mina ngithi mhlawumbe ngoba nginesise esikhulu. You know so uma ubuza but bese ngigoloza ukuthi kodwa nje shame phela yonke into emihlelekile nje ihlele endaweni yakhona ovela ubone thina sesidubula ukuthi hayi kodwa ke mekushada ubuhle sharp kodwa mekufunakala umqondo sikhona bandla. Sami somlanda. Why ufayithelana kanjani? Sami somlanda Alright phina sinamukeleke once again ohlelweni lethu olibizwa ukuthi isongeso. Sasila sizoqhubeka nodaba eseliqalile ke esigabeni sokuqala. Mamdepane. Yebo nondaba. Se right ntombi. Hayi sisa right. Welcome back mbukeli sesiphinde sabuya kwisiqephu esilandelayo. Hey esigama. Okay. Lokho ke sikubuye kukona. Ngicela ukubingelela ubhuti ophakathi kwethu sesijoyinile. Sawubona bhuti njani?
Siyaphila Nkosi yami. Sicela nje ubingelele umbukeli weBlack Life noma ungathi sawubona mbukeli emva lokho uzobe usuzishiya igama nesibongo bhuti kuphela. Lekubabukeli igama uMike Mhlakwane Sibongo. Okay. Mhlakwa, Mr. Mhlakwa. uMike. Mikhaya. uMike. MIKE. Oh Mike. Oh. So Mike uyamazi usisiqala angaqhaski. Imama. Yebo. Sitebethe sima stripes noma nje uyimama nje. Noma umuntu ngempela ayi. Uyaqinisa ngaye. Wangampela mpela. Ayi uyakhetha mfethu. Kulungileke. Yawudla carrots lengizisho. Yawudla ungasifani. Ya, yo. Amanda mfethu, le nto uyichaza la ngiyakucela bandla. Ichaza ukuthi indaba la ekhaya. Ngifuna uma ekhaya izwe yonke nje obade uyisho. Ungashingishe yodwa. Sino Kingston nikeza indlebe nje. Bese ayiphendulela uMike mhlawumbe. Okay sisi ngiyabonga. Mina into engilethele ekhaya ukuthi uMike ungijolela nomngane nami. U-best friend wami, umuntu engixanayo yonke into. Isona esikhulu sengizibe la ekhaya. And nginofakazi balokho nje ukuthi uMike yena nomngane nami kunento nje abayenzayo nje behind my back. Nenzani behind her back vele? Mina akukho mhlambe engathi ngiyakwazi esikwenza nomngane wakhe. Angazi ke mhlambe ukuthi ukuthathela kuphi lokho kodwa ke akukho engakusho ukuthi hayi ngiyakwazi. Okay, mhlawumbe senithana nesikhathi esinganani noAmanda Mike? 6 years. Wow, manje ulindeni ungamshadi? Ukuhlanganisa nje umuntu usahlanganisa mhlawumbe kuze kulunge. Kuzofika sebehlanganisile Mike ngeke kambe ocela ufake deposit noma ilebhayi. Ubamba istock. Kodwa phela Mama wasefa bakini. Noma hambisi bahlala eThembeni uhambo lobola ingane. Noma hambisi iTV ya Cash Crusade abuye nering. Am propose to marry me. Kodwa ngempela lento Mike ucabanga ukuthi khona umuntu ongavela asuka azothi uyacheatha kungekho. Iziphi lezi zinto ozenzayo wena nalomngane wakhe engasolisa mhlawumbe yamaqala umngane wakhe ekhuluma ngayo? Ngeke ngimazi ngoba mhlambe unabangani ababili. Ngeke ngazi mhlambe until yena esho ukuthi ubani lo mngani wakhe acabanga ukuthi sijola la. Emuva man. Mike uyamazi uAsanda. Yena mngane nami yedwa enginayo. Yena umngane nje ongivashela lapha ekhaya. Uyamazi uAsanda Mike. Yebo angiphiki ngishilo ukuthi babili kodwa bengingazi ukuthi ukhuluma ngamuphi. Yebo Asanda ejwayele uba close nathi. Yebo Asanda uyena umjwaya. Yebo. Kodwa awuvumi ukuthi ujolana. No usuke eze kuyena umngane wakhe ngaphezulu. Amanda thina usithele ukuthi une-proof yes? Yebo nginayo iproof. Ngenzela ukuthi ubhuti uMike. Vele utshengise yena nje ungabe sasitshengisa thina. Cela ungibukela la ubalo. Akona WhatsApp wakho lo? Akona ni WhatsApp wakho lona? Nangu Asanda wakhe. Nangu Asanda wakhe. Akona mase uWhatsApp wakho lo? Akona ni WhatsApp wakho lona? Manje sithombe lese. Asanda wakhe. Ngiyayithanda indaba. Nekhayile mfowethu. Ya inzima yona kodwa Carrot uyawudla still namanje. Namanje Asanda uyawudla ucarrot. Hey. Okay, qhubeka mfowethu. Okay. Ngincoma yi. Sengiya understand why uAmanda ethe uhamba behind the back uyahamba ngemuva. Mhlawumbe umuntu angachaza lapha noma bengazi ke ukuthi mhlawumbe usehack amafoni bengamazi ukuthi umuntu wami usefundele ukuhack amafoni kodwa ke ngicabanga ukuthi njengoba sekukanje sekumele mhlawumbe umuntu ngoba ngeke usaphika into kanje sekumele ngisho ukuthi ngikwenziswa yini lokho. Okay. Nesizathu sokucheat. Yebo sikhona isizathu angisuke ngenza into without a reason. Okay. Chaza mfowethu. Yebo. Usisi njengoba ngeke ngachaza ukuthi sesithandane 6 years. Sithandane kahle u4 years. Kule minyaka emibili edlule umngane wami wangitshela ukuthi hayibo uyazi umuntu wakho ngisuke ngijwayele ukumbona endaweni thizeni yabo. Ngakulowo ngimphikela ngoba ngiyamazi umuntu wami.
ngazitshela ukuthi ayikho lonto le ethi umuntu osethanda ukuhamba ukhona omunye ubhuti wangasekhaya okuthiwa usiya igama lakhe yebo yeah so umfowethu abese ngitshela ukuthi hayibo wazi umuntu wakho njengoba wena uthi serious ngaye ujola nalo lo muntu lo umuntu onemali ke ulike iblesser ke kuyena Okay. so nami ke ngagcina sengithi hayi ngeke ngoba ngiyamthanda ake ngithi ukuhlala ngahlala kancane ngabona ukuthi sekuneyitayilana engingaziboni kahle kusisi ngase ngiqala ngimlandela ke nomfowethu engilekelele ngamlandela ke ngenza research nakuyena uAsanda uAsanda wangitshena yonke into ukuthi hayi yebo yebo yena uAsanda umngani wakhe bese ngichazela sonke istory nendawo abazihambayo behamba nalo umuntu lo usiya so ikhona ukwenza ukuthi ngigcine nami sengithi hayi awuthi ke ngibuyisele ke nami ngiyakwazi ukudlala nami le game le awuthi ke ngithathe yena lo mngani wakhe ahamba naye. Okay, so into ebekuthulisa ungasho sonke lesikhathi ukuthini ukuthi uyamthanda noma imali abuya nayo nawe uya-enjoy ke? Ikona ngingasho ngithi ikona kokubili ngoba umuntu bedonsa kanzima abuye nemali noma ke ebengangitsheni ukuthi uyithathephi kodwa ngase ngazi ngoba uAsanda ungitshena zonke izinto baziplana naye angitshela ukuthi hayi vele uthi asangithandi lo usehleli nje. Khuluma Macebo. Hayi Ikhona lento. lokho akushoyo angikwazi nje ama-bless ami angihlangani nama-bless mina angihlangene nje nama-bless la ishoyo angiyazi nje la ishoyo ukuthi uyithathaphi usengasho nokuthi uyithathaphi angiyazi nokuthi nje ama-bless iqhamukaphi nje angiyazi usengasho nokuthi uyithathaphi ubhuti uyayiphika noma uyazi ngempela angiyazi nje la ma-bless abakithi angiyazi njengoba esho ukuthi eveza ifoni nami ke njengoba ngisho ukuthi bengilonga imlandela nomfowethu lo ngilekelela nawo Asanda nginama VN even noma sino Asanda sibabili uAsanda ube phone abakhulume baqedela into Asanda uphi inkosi yami Asanda kangcwatshwe namhlanje alingapheli isona namhlanje ngamncwabile bakhuluma akhiphe yonke ingonyo lo benza loudspeaker bakhulume basho konke ukuthi bazoyapi iblesser lakhe lithini asho ukuthi mina uzongithengela ibhodlela ngithi libala lapha yo banjiwe wona ulandela umkhondo vele usune direction yonke iphuma ngqo kumuntu ozobe lapha yebo uhleze yonke into bayiplana na ukuthi bayihambile ke eblesseni bese ngisala noAsanda. Amanda uyingozi Asanda. Amanda yini emenza ukuthi ubhuti kade ungekho happy ngayo before umchithelo? Before uthola ukuthi uthana nomngani wakho. Into ade ngekho happy ngayo. Ekwenza ukuthi unganeliseke ebudlelwaneni bakho naye ubhuti. Ubhuti into yokuqala ngifuna nje uqamba amanga ke. Okokuqala ubhuti ubengenzi kahle nasekhaya nje. Nemali nakhona bengakhiphi imali etheni. So ngase ngithi okay nami angizame khona ngiyamnika naye imali uyami ngibuya ngiyamnika naye imali. Yonke yenze nalokho. Benenkinga financially. So i-relationship yenu mi right kwa ukuthi imali ayikho. Imali na beseqana nezitayela besesekhona vele uAsanda wakhe lo. Futhi uAsanda vele sekhona noAsanda wakhe. Waseqana nezitayela ke vele. Wasuyathatha isinqumo ukuthi wena nawe kube khona okuzamayo. Ngibeke nami ngizama because vele kuyafana ayekho umuntu owenza into etheni lapha endlini ngathi namazini eznamuntu wesifazane angizame ke nami angizami nami. Ubeke relationship to the next level. Nihambe nenza izinto. So lo bhuti lo Jola naye uhlala ngakhona around noma ya kodwa hayi ngqo kodwa uyamazi vele kodwa ubhuti lo thana naye. Yebo uyamazi. Shame. Sisenxakini sekake. Sisekakeni Akunzima. Kunzima. Yo. So now sesifuna ukubuya kwi-reality ke since nonke senazo omunye azibhomu yomunye omunye azibhomu yomunye ithini way forward bros ngasesayidini lami ngicabanga ukuthi usisi usengaqhubeka mhlambe neblesser nami ngiqhubeke noAsanda. Hayi Ngicabanga ukuthi best solution ileyo ngoba uAsanda ngicabanga ukuthi ushiye konke ababekwenza naye. Mina ngimazi uAsanda akazi uAmanda. Ngizombamba futhi uAsanda. Walo Amanda. Awumazi Asanda Sumba. Angikuzwa King uthini? Angimazi mina Asanda akazi uAmanda. So Amanda unjani King? Awu Mike bafethu.
Serious? Ya ngi-serious. Wenza kahle kakhulu umngani wakhe. Drop the Cabanga mic. ukuthi naye wenza kahle iblessa lenza kahle ngale. What is your take on that, mami? Hey, afuna kwenziwa kwenziwa. Aqhubeka hlanje ngoba hlwempu kwakhe nami ngiqhubeke nami ngibe nemali ngelwami side. Ufuna yena kwenziwe uyena, ufuna mina kwenziwe yimina. So simple. Awushamisha mini. Ay manje nami ngididekile uKing uvela walahla imic bafethu sanganiso Amanda. Nami angazi bafethu yabo lento yamesisi nginichazelile kodwa kulungile. Asibe la isikhona. Bhuti wami usho ngalesi sinqumo sakho sokuthi uncamela umuntu olokhuzane obetray umngani wakhe. Ubonisa wena akasoza kubetray. Ngeke ngikubize ngokuthi mhlawumbe ubetray umngani wakhe. Ngingathi ungilekelile kakhulu ukuthi angivule amehlo. Yebo. Okay. Wakhombisa la ebelekha khona usisi wangena. Wakwazi So ukuthi bese capitalize avalele ngama mistakes aAmanda. Yebo, okuningi bese siplana naye ke silindeke mhlambe imali eza nosisi bese senza something naye ecele siqhubeke nokwakha. Weyinxova dem le isquash uyasazi isquash? Nenza kahle niyeke. Nenza kahle. Sengiyavuma manje ayikho lento. Hayi mina ngiyamvuma bafethu siyabonga aAmanda ukuthi uthathe isinqumo sokuthi uze la uzolikhuluma lo daba lakho. Engicabanga ukuthi vele ke hayi bafethu ayichithwe lenkukhu. Ayibo ayichithwe lamanzi ayikho lenkukhu. Cishe ndama inkukhu. Cishe inkukhu. Amanzi osalenzeni. Kanza kwethu asibonga kakhulu uhlelo sibonga nokusilandela kwethu siqhubeka nje nisithande. Peace. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umngakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.